All that shall be done here, all the honor and the glory shall be apportioned to your Son, Jesus Christ, sitting at your right hand side and coming soon and very soon. Amen. I'd like us, bazalwane, to navigate the subject of honor together this morning. And I'd like you to really give me some opportunity to really de-envelope and dissect some of the pertinent issues that relate to the subject of honor. I'd like us to read a few scriptures that will guide us, that will actually prepare our lenses through which we will then beseech the entirety of the discourse for this morning. And the reason why ani manje angifuni ukuthi nifunde nodwa. Leyo nto iyekeni. Can we take this moment serious, good people? It's sacrosanct that we do so. John chapter 4, verse number 10. Somebody read for me, please, and then we deal with what we have to deal with. John chapter 4, verse number 10. Jesus answered her, "If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water." John 4:44. John chapter 4, verse number 44. Now Jesus himself had pointed out that a prophet has no honor in his country. Thank you very much. This is the word of the Lord, and the church will say amen. I want us to use the following scriptures. I don't rule out the possibility that we will also add others if the need arises, but I think with these we will be able to make inroads into the gist of what I want to address here this morning. Now, Jesus says to this woman, if you knew the gift of God and who it is that is talking to, or you are talking to. So there is a juxtapositioning of the gift of God and the potential of what this woman would have received and who it is that this woman is talking to. And so Jesus says to this woman, the two challenges that you are facing right here before me, you do not know the gift of God. Number two, you don't know the person you are talking to. But plainly, addressing the issue of the gift of God to you is going to be more complex. Rather, let's deal with addressing who it is that you are talking to. So honor is very important because honor opens your eyes to recognition. So without recognition, your entire provision is blocked. You cannot access what otherwise you are just a moment from accessing, precisely because your eyes are blinded to recognizing who it is that is in front of you. Jesus says the gift is already available and here. It's so close to you, you can reach out and get it. But the problem, the blockade arises because your eyes are blinded. You can't recognize who it is that is in front of you. In other words, when we are to treat the subject of honor, the foundational base and premise from which we are to move is to first pray for open eyes and accurate divine recognition. Because something that you don't recognize, you will despise. Something that you don't recognize, you will never honor. So the Premise of honor is open eyes. Anything that you honor because your eyes have been opened to it. Now, once your eyes are opened to anything, then there you get a product which is called relational. There is a relational formation. In other words, the standard of relating to something that you already recognize then is formed out of you having recognized that thing. Ngamanye amazwi, ukuthi into uzorelate kanjani nayo kuya ngokuthi uyibheka kanjani. Ukuthi uyibheka kanjani kuya ngokuthi amehlo akho ambulelwe yini yona. Perhaps it's important to define in simpler terms what honor is. Honor is a high respect and great esteem. Umuntu mangabe ezohlonipha into, noma uma ngabe umuntu ezo-honorisha into, ezoyazisa, basho kanjalo otolika besiZulu, bathi ukwazisa, ukuhlonipha, ukubeka eqhulwini into, lo muntu kufanele ukuthi akuvumele ukuba ngezantsana kwayo ukuze ayiphakamise. Niyangizwa, bathandekayo? Niyangithola ukuthi ngithini? Uma ngabe ngeke uyiphakamise into ungekho ngezantsana kwayo, ukuze uyiphakamise ungathi ungaya ngezantsana kwayo. So honor is high respect and great esteem. You will never honor a person that you compare yourself to. Honor as well is a recognition of influence. If you are going to honor something, you must be able to trace what influence it has. UNikodima wayemfundisi njengabanye abefundisi, eyinto enkulu enamandla endaweni yakubo. Kwafika uYesu. Uma embuka uYesu, eyibuka naye ewumfundisi, ebuka ama qualifications akhe, what, no man, something is not right. I'm observing influence that does not exist in my life. Lithi iBhayibheli walinda lashona ilanga, lithe malishona ilanga waya kuJesu, wathi, "Awufani nathi. I-common denominator sabefundisi sonke, kodwa thina khonto nayo wena esingenayo. Singayithatha phi lento?" Into oyi-honorishayo, uyi-honorisha because there is an observable influence. Usuke ugula ngekhanda uma ngabe uzocelebrate i-influence and then ungarespondi nge-honor, because yonke into eku-influence leyo nto uyayi-honorisha. Abantu ababhema ugwayi bawuvukela ebusuku uma beqalekile, bangqongqoza imizi nemijondolo yonke, behambe beyofuna amaluzi. Lolo hambo i-honor, ngoba lento iyami influence. Abantu abaphuza utshwala, bathandekayo, basacrifice igrosa yey'ngane, basacrifice ama-rent, basacrifice ukhokha iy'school fees, ngoba u-honorisha i-influence. Into eku-influencayo uyayi-honorisha. Uma into ungayi-honorishi, we know for sure, we don't have to be told by you ukuthi leyo nto ayik-influence. Ukuthi usuke uyaphi-ke la ikhona, akwazi, akekho waziyo. Alibonke igama leNkosi. When you wake up in the morning and drive your cars and pass all churches to come to this gathering, ordinarily we know without being told by you ukuthi there is an influence you are experiencing. Something is influencing you, someone is influencing you. Now the question is, how you respond tells us if your life has a misnomer. Lokho kuyasazisa ukuthi kusho ukuthi khona into engahambi. Ayikwazi into ukuku-influencer ungayi-honorishi. Nengizwa, bathandekayo? Honor, i-expression of admiration. When you honor something, bazalwane, uyi-honorisha loo nto ngoba isuke ik-admirisha. You get admired, you stop to wonder, you stop to watch, you gaze at the thing, you look at the thing intently, ngoba lento le, hey, iyakumangaza lento. Alibonke igama leNkosi. When you express admiration over a certain thing, you honor that thing. Niyangizwa, bazalwane? And so this is all about honor. When you admire something, kukhona lapha khona amadoda kaNkulunkulu ayehamba, kwafika usiso nemimoya, wehamba emva kwawo, noma yena wayekhulunyiswa imoya, kodwa lokho amadoda kaThixo lawo aphethe indaba zosindiso, amadoda kaThixo lawa aphethe indaba zosindiso. Mhlambe to quote accurately, kunonkosikazi ekuthiwa waseShunemi, ubizwa kanjalo, ubizwa ngedolobha ihlala kulo. Wayehlele emzini wakhe oyisimanga, umuzi lo isithabathaba somuzi, wabona indoda. Ilokhu idlula, wakhuluma nomyeni wakho, wathi, "Hayi man, this is a man of God, this is a prophet. Kukhona into okufanele ngiyenze. I must respond in a particular way," because you can't admire something and not respond. When you admire something, you are bound to respond in some way. And so this woman spoke to her husband and said, "This is what we are going to do. I'm not asking for your opinion. This is what," because you see, honor already gives you insight into what you have to do. Uthi lo mprofethi akakwazi ukwehla enyuka la endaweni angabi nayo indawo yokuphumula. Ngizonweba umuzi wami precisely because I admire that this is a prophet of God. Wanweba umuzi wakhe lo mama, wamakhela ikamelo eliphezulu. Lifunani ikamelo eliphezulu? When I watch this man, out of every man I ever get to watch, I admire. Of admiration overwhelms me. Ngiyangenwa i-admiration uma ngimbuka. And so leli kamero lalimele i-honor, bazalwane. Ngeke ngiqhubeke nesitori ukuthi kwenzekani kulo mama, kodwa khona into ayithola ayingayitholanga nendoda, kodwa wayithola ngamhla e-express responsively ukuthi kwenzekani uma ngabe ebona lona we umprofethi edlula. Honor causes people to reserve a special meaning for something. For example, not only do we honor people, we honor time, we honor days, we honor items. Lapha ekhaya akuhlalwa kusofa wami. Yebo. Angidideki, akuhlala. Ngikususa ngisho uzoduduza sishonele. Uthi usathi ngalena kwethu, ngithi amancane ngale kwethu, nasuka la. Hlala lapha. Akuhlalwa la. Usofa kaShangase lo, niyakisho bazalwane, u-honorable uya-honorishwa lo. Khona izinto, bazalwane, esizi-honorisha, amen. Khona abantu aba-honorisha, bazo-honorisha ngisho amathuna, bazalwane. Yes, bayawa-honorisha amathuna. Kunezinto abantu abazihloniphayo, lezo zinto zikhanda i-state of mind esithile. Kune-meaning. Oh, umuntu uma express i-honor usuke ekutshela ukuthi I possess a deep meaning for this thing. You gotta have a deep meaning for this man. I-meaning uProphet uMsimanga esinayo ngaye as his colleagues should be outclassed by yours. Nihlala naye nini, ubaba wenu, nengisho bathandekayo, akufanele when it comes to sharing the meaning nilingane nathi. Alibonge igama lenkosi. Akufanele nilingane nesikole sike simmeme, nilingane ne-NGO eke inibize, nilingane nomasipala, ne-interfaith and every structure that he happens to operate in. Nina ubaba wenu, kuyezwakala abathandekayo, uyanondla ngezwi likaNkulunkulu futhi usazolanda ngani phambi kaNkulunkulu. So the meaning, bazalwane, ought to get some intensity. There's some level of depth. Akufanele mina nawe, Dr Mwelase, kufanele masimu la kuthiwa sichaze ngomsimanga udlulwe yimina. Yebo, honor also can be reserved for garments. Ekhona nje ingubo okwaziwa, bazalwane, uma sezike zembathwa lezi ngubo, they signal, they characterize, they portray, they tell a particular story. Of late nabona ngoJuly 6 ukuthi uMkhwanazi wavela ku TV egqoke uniform, exoxa indaba. Kwavela ama questions, uma esegqoke kanje kusho ukuthini, kuzokwenzeka. Wafike washo futhi kwaMadlanga wathi uma sike sagqoka kanje, we are saying we are ready for war. So kuney'ngubo ezithile ezisho ezi-sacred, kunezinto ey'ngathintwa, ezi-honorable, ey'honorishwa, ezithi uma zike zathintwa kubhala isandla sithi mene mene uteke ufarisini, bathandekayo. And so this refers to honor. Now, how is honor triggered? What triggers honor? Honor is triggered by great and mighty acts. Great and mighty acts. Uma kukhona nje, bazalwane, into enkulu eyenziwa umuntu, into, bazalwane, eyisimanga eyenziwa umuntu, lo muntu unikezwa i-honor. I-honor la eSouth Africa, bazalwane, i-honor according to the order of Ikhamanga. Akhona namanye ama-honors anikezwa, bazalwane, igayigayi neyishoshovi zepolitiki ezalwela umzabalazo. You name them, you know them. Angithi bathandeka, nanamhlanje leyo mindeni isa-enjoya i-honor ne-favor because of labo bantu ababesemakhaya. Great and mighty deeds trigger honor. Praise God. Now, greatness is a relative term. Ubukhulu, bazalwane, akusilona iteme liwublanket, liya ngokuthi wena lobo bukhulu benzeni empilweni yakho. Ukufika komuntu azoshumayela ivangeli, bazalwane, uthatha uJesu, inkulu leyo nto. Ingabe isimanga komunye umuntu, kodwa inkulu kuwena. Ukuqala umsebenzi kaNkuluNkulu, bazalwane, kade ungazi uzophuma ushonephi nezingane zakho, ube nekhaya libonke abalenkosi, nibe ne place of fellowship. Uzo, let me tell you, there's a benefit of church which you can't craft on your own, which you can never fabricate on your own. Kune benefit yaba nje uDr Mwelase, abanye benayikho into enganihlanganisa nabo. Yabona enkonzweni abantu uma sebebuthene, ugcina usushare proximity, ushare space nabantu awungazi uyobe uhlanganiswa yini nabo. Alibonke abalenkosi. UJesu akuphakamisa, akuhlalise nabo, bazalwane, bakurespecte, bakulalele, babusiseke, bashaye izandla uma wehlelwe isimo, bapake iy'moto zabo ey'nkulu. Asisho ukuthi ngoba imoto kukhona. All I'm trying to say is that ngokushunyayelwa nje kwevangeli, ngokuqala kwenkonzo endaweni, that is great, bazalwane. And therefore, if that is great in your sight, then where is the honor? Because with honor we respond to greatness. Great, alibonke abalenkosi, great and mighty deeds trigger honor. With great things, great and mighty deeds trigger honor. Honor is also triggered by personal impact certain people have over your life, a particular impact. Abanye abantu ngababuza ukuthi kaze umlandelelane yini eyekwenza uyosonta lapha, busuthi wena nginobufakazi, imina onobufakazi. Alibonke abalenkosi. Imina owaziyo ukuthi kwenzekeni kimi. Alibonke abalenkosi, ukuthi lo muntu uyilento anishoyo, mina ngingene kukho, mina kunye engikwaziyo, bengingaboni, manje sengiyabona. Honor is triggered by personal impact. I-honor kusiyona inkonzo kuphela konyaka. I-honor is the lifestyle of a local church. Yes. I-honor is the lifestyle of a local church full of people abathi nginobufakazi. Personal impact. Things that have happened in me. UJesu ekhana laseGalile, bazalwane, wayenabafundi bakhe. Uma kubalwa nje ukuthi i-presence kaJesu ekhana laseGalile emshadweni, akubali ukuthi uJesu wayekhona ehamba nabafundi bakhe, bayabalwa. They are clustered with the man who was powerful and impactful. Kukhona ikhadi labazalwane ubalwa nomfundisi wakho. Sibingelela uProfeti Msimanga ne-leadership yakhe, sibingelela uProfeti Msimanga nabazalwane ahamba nabo. Uzwe kamnandi, bathandekayo. Na umbuzo, ivela phi ke i-attitude ne-culture yokudespise, yokudelela nokuthatha kalula nokushaya sengathi bekufanele kube njalo? I-honor, bazalwane, is triggered by common destiny. Uma nje uphoqeka ukuthi sihambe nawe uhambo olufanayo, alibonke abalenkosi, there's bound ukuthi kuzalwe i-honor. Uthi uNaomi, wemantombazane, angeke ngisajola, ngifelwe indoda, nani nafelwa amadoda, ngeke ngisashada, ngithola indoda ezongizalisa, ngizala abafana abazobuye bashada nina. Hambani niphinde makini, nami sengiyagoduka. U-Orpah wamhaka, wahamba. Wathi Ruth, "No ways, I've got a common destiny with you. Ma ungangincenga kuba ngikuyeke, mina ngizohamba nawe." Alibonke. Ave kumnandi, bazalwane, ukuhamba nomuntu nibhayindwe yi-honor. Ngizohamba nawe ma, lapho uya khona ngizoya khona, lapho uhlala khona zohlala khona, abantu bakho bazoba abantu bakho, indlela enidumisa ngayo uzongifundisa nami ngidumise ngayo, lapho uzongcwatshwa khona nami ngizongcwatshwa khona. Honor is triggered by common destiny, not niceties. Angifune umuntu ozozokhonza kumina ngoba ezokhonzela ukuthi kumnandi. Ngifuna umuntu ozozokhonza ngoba sine common destiny, ngoba khona imihla engezuba mnandi, kodwa hlaliswe ukuthi there's a common destiny. Uthi uPetro, "Sosuka siyephi?" Esho abantu sebehamba, bechitheka abantu in great numbers. Wathi, "Sosuka siyephi uma sisuka kuwe? Ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe." Bazalwane, we need to search our hearts and search them honestly and earnestly and ask this important question: am I here because of a common destiny or am I here because of convenience? Common destiny, I can tell you, will outlast convenience. Common destiny is longer. Common destiny is always. Honor is triggered by spiritual alignment. Khona into evale ihlangane kube ne-spiritual alignment. Bayazi abantu abafaka amathaya amasha emotweni. Angathi amathaya amasha, ayinto amathaya ngoba kuzoba ngathi ngiyajaja. Kukhona into emotweni ekuthiwa i-alignment eyenziwa amaqeda ufaka amathaya, bona abafana bayidudula beyisale beyidudula benzela ukuthi amathaya angaphambani nestering, ingathi imoto miyale ithaya liphume liye le. Praise, kunabazalwana ababayisibusise enkonzweni, but ubona alignment ayikho. Ungasiyale ubona ukuthi yena kuyashoda, siyabheda, afuna ukuya ngapha yena. And in such a relationship it is virtually difficult to expect honor. Honor will never emerge in such a relationship. Honor, bazalwane, itriggerishwa, yeah, itriggerishwa i-alignment. U-Elijah wayengenayo u-Elisha kuphela as his prophet or as his son in training. There were many other prophets, but he ended up with one. Babeze bahleke laba abanye abafana nabo babesesikoleni bathi, we usehambile-ke lo baba, ushone ngaphi, usazomlandela. Avala amlandele lo. Lithi iBhayibheli, everywhere Elijah went, Elisha was here. Ekugcineni uma sezothathwa uElijah uthi, ikade manje ungilandela. Kusobala khonto oyifunayo, kusobala khonto oyaziyo ukuthi nginayo. Abantu be-honor, they know something that others do not know. Abantu be-honor are not people of general information. Abantu be-honor don't thrive on guesswork. Abayigesi inceke phambi kwabo. Abantu be-honor bayazi ukuthi there's an investment here, bayazi ukuthi there's a treasure in this body, bayazi bazalwane kunezinto ey'fihliwe. Uthi cela khona ngizokunika before ngithathwe. Uthi lona, I want the double portion of your anointing upon my life. Oh, glory to God. The others that were not there never even realized and recognized that there was something in the life of Elijah. And so they went about with their ordinary lives. Let me tell you something. If you are in church and you choose an ordinary dimension, shame to you. There's just too much to be imparted. But impartation travels through honor. I-impartation ayizi nge-attendance. I-impartation iza nge-honor. Your anointing, let it be doubled over my life. Oh, wathi uma ungibona ngithathwa ngiyaphezulu, ngeke ngisanyuka nawo lento, angiyidingi phezulu la ngiyakhona, iyobe isisala kuwe. Ngizobathandeka, lithi izwi lenkosi, kwathi uma kuvela amahhashi, kuvela iy'nqola, kuvela umlilo, ethathwa yawa ingubo yawela phezu ka-Elisha. His history is recorded. It was never the same. When you are not a person of spiritual alignment, or rather, when you do not live your life, when you are not worried and troubled about your inability to align with a servant and a prophet that is before you, your life will end at a point of nothing. Labo bafana to this day asazi lutho ngabe ukuthi waphelelaphi la abanye, kodwa siyazi ngo-Elisha ukuthi wehla nale ngubo lonke abalenkosi, wafika washaya ngayo umfula wavuleka phakathi. He never swam, he hit the river, bazalwane, etesta amandla, kwavuleka wawela. Alibonke abalenkosi. Honor. We call that honor. Honor is triggered by evidence of God using you. uNkulunkulu uyamsebenzisa ubaba wethu. Ooh, God is using that man. Ah, but you are the first one to dishonor the same. Kwenzeka kanjani emlonyeni wakho kuphuma into ezimbili at one time? The evidence of God using you. The evidence of God using you. The same story of Nicodemus. He says, wena uNkulunkulu phezu kwakho. uNkulunkulu uyakusebenzisa. It cannot be nathi sabefundisi. When there's evidence, glaring evidence, tangible evidence that God is using you, honor is bound to manifest. Uyongena etyotyombeni. Kade ngise Cape Town, Bishop Prophet bathe ngikhonze Spirit Field kwamadolo. Yabona siphathiswa ngisho imkhonzo. Your father is known in all corners of South Africa. Alibonke Belenkosi, you are supposed to be celebrating that. Praise the Lord. Khona abantu, bazalwane, bavuka ekuseni baye enkonzweni on Sunday. Uzwe indoda ithi, "Mangikhulume kabi, inkosi ichithe. Mangikhulume kabi, inkosi ichithe. Mangikhulume kabi." Aningizame ngamanzi, nginomkhuhlane. Ayekho nebhostolo. Khona abantu abahlalele, bazalwane, ukuseva amabhostolo on Sunday. Wena, whenever you come here, you get a life changing word, you get an empowering word, you get an eye opening word, you get a challenging word, you get a reviving word, you get a prophetic message. The evidence of God using a man is supposed to trigger honor. It's the evidence. It's the evidence. Nimangaza omunye umntwana lapha enkonzweni yami. Ngiye airport, ngiyabona awkward, fanele ngithola umuntu ozongidrive abuye nemoto yami and all of that. Yaba nje ngisayixakela izinto ezinjalo. Ngizwa nkosi asengitshela, "Hayi, ulona uthe uzocela bandla emsebenzini." Abantu who honor their leader, they never want to see their leader in a tight corner. They never want to see their leader in an awkward position. Now, we don't want people to be technical about it, but kufanele sikhonze uNkulunkulu noma cha, khonzani uNkulunkulu, but honor said men. Now people enjoy being technical about things when it comes to the faith. Niyawasukumela ama politicians, kodwa kuthiwa sukumani ningena inceku, kufanele kukhulunywe. Honor is triggered by the breakthroughs that God manifests before the eyes of men. Kunama breakthrough, Mama Msimang, enizowathola, eh? Yebo, kinina kube ubufakazi, kube ludumo uNkulunkulu, kodwa lama breakthrough uNkulunkulu uwalethela ukuthi undlala itafula leona. Kunabantu abazobona bese bathi bahamba noNkulunkulu abazali bethu. Uthi uDaniel, before uDaniel emabhubesini, uDaniel eya emabhubesini, wangena as uDaniel. Wangithiwa emabhubesini, am I right? Besiphambanisa nomlilo. Oh, bathatha bomlilo wena wembusi. Xole, sikusho kube kuningi, ugcina usukhohlwa kunye. Ewe, washo njalo umisi. Washo njalo umisi esikoleni. Ephikisa ingane. Wathi uJona njengoba agwinya inhlanzi. Wagwinya inhlanzi. Yabi sathe ingane, hayi bo miss. Hayi bo miss. Usethi umise enganeni, ngicela ngoba usiyazi. Keep what you know to yourself. I'll keep what I know to myself. So ibone ezulwini lethu ithi ngani, hayi miss, ubungekho. Uma usathi uyobu miss, kusobala uyobungekho. Uma usathi uJona miss, uyobungekho. Amen. Bazalwane, uDaniel wayemabhubesi njengoDaniel. Uma kodwa bevuke saphila, indoda eyayiphethe izwe iyammemeza isasho uDaniel, iDaniel, servant of the Most High. Isiyam-honorisha. Why are you calling him a servant? Ingoba akekho umuntu ongamngena emabhubesini ahlale more than 12 hours, simbone saphila nangesabela. Okusho ukuthi he is no ordinary man, he is the servant of the Most High, and therefore I'm duty bound to declare honor. Breakthroughs set in motion honor. Breakthroughs that set in motion honor. The breakthroughs. Kodwa bakhona abantu abakudespise even in the midst of vivid and crystal breakthroughs. Ngobukhuni benhliziyo baqhubeke bakudespise. They are not your business, they are the business of God. So njalo uPaul athi, myekeni uAlexander umkhandi wethu, uNkulunkulu seyongilamulela, uyena osengilwela naye. Bakhona abantu abanjalo. Sake salimala engozini yemoto, kusanda kufika usomething fish, sanuka ufish ibhadi. Hayi. Yashayisa imoto kwachithekela phezu kwethu ney'mfolokho lezi zasigwaza zamaplastiki nemesi. Saqoqwa ufish wonke nama-rice, savory rice igcwele emakhaleni nasey'ndlebeni. Uma sifika esibhedlela kutholakala mina ngishayeke nasekhanda. Manje ngihlekisa ukuthi la iKing Edward ama-passage akhona abuye ehlele. Usisi ongiqhubayo uyangiqhuba inqola abuye ayidedele. Usengashumayela nje webaba. Okusho ukuthi khona la ngashumayela khona ngamdina. Ayidedele inqola iyoshaya udongela athi awusho phela ushumayele sisi. Sis anginamandla lana ngilimele. Ayidedele igudla udonga inqola kubothawela. Sengiyasaba phela ukuxolisa. Angazi ngangimbona lo dadewethu. Usengashumayela uma sekunje. Nengizwa bazalwane. Khona abantu who will not dare open their mouth and say this is honorable. Lento imele ukubongwa. Ngisho bewabona ama breakthroughs asobala. Bazalwane, uSathane uzama ngazo zonke indlela. Khona indlela ezi organized ezizengqondweni kwi level ye understanding ungaze uyi understand kanti bese orchestrate esihogweni. Yabo nje lento ukuthi nje kuthiwa kuzokhonzwa khona ihola ngazo thini thini. Kade ngitshela umprofeti ukuthi hawu namhlanje kuhlangene i-civil society or whatever la sikhonzela khona sekufanele simuve siyacela isikole kubhalwa ama-exam kuze kufakwe amatende ebusuku. Singayi-understanda leyo nto ngokwe-logic ebekwa abantu. But lento nje lenkonzo ibivinjwe emkhathini. Kodwa nali itende simile siyakhonza bazalwane. Futhi inkonzo iphelele futhi uNkulunkulu noMoya oNgcwele bakhona kule ndawo. Siyazwela ukuthi bakhona kule ndawo. Let me tell you something. When breakthrough is yours, no one can take it away from you. That deserves honor. Honor is a mantle from God. I-honor isisindo okufanele sibe phezu kwendoda nomfazi sibe koNkulunkulu is a mantle from God. Le mantle esuke iphezu kwendoda yenza kungafanele iyakuthiya wena ekutheni uze nama solutions enyama endabeni ongayazi. Wathi uMoses uma asonile esethathe umfazi wezinye izizwe kade kubhalwe kahle ukuthi bothatha abantu abafazi among themselves uMiriam noAaron badespise imantle bakhuluma bodwa but uNkulunkulu ukhuluma ngoAaron kuphela nathi ngayenza into ayenzayo ukhuluma uMoses kuphela yini? Is it only Moses who can do this? Not we can do it. Kwehla uNkulunkulu ezulwini ehlonipha imantle ehlonipha iweight ehlonipha isisinda sibeke phezu kwakhe wathi akekho umuntu ongcwele. uNkulunkulu kwaphambana ne-circumstance ne-crisis eniyaziyo enifuna uku-intervene kuyona. Alibonke igama lenkosi ngama-conflict resolution skills wenu eniwafunde ema-TVET. Alibonke igama lenkosi. Kwehla uNkulunkulu anibuyisele eceleni. Ningixolele iyona efika ekhanda. Uyabona bazalwane i-honor ikikuphushele ekhoneni to exercise it even when your mind says no. Sewufike la uthi khona la ayingeke. But ubaba man, ayi. Sizothini ezwe? Awunibe ngithanda ukusho njalo, sothini kubantu? Sihlangene ngabantu lana. Sesizothini? Sowubhekela ubani umhlaba? Awukunakile. Hawu, musu uzobhekela umhlaba awukunakile. UMoses bazalwane ethatha unkosi kwehla uNkulunkulu wathi akekho ongcwele njengaye. Laba abanye wabashaya ngobulephero. What is my servant? Akekho umuntu ongcwele njengaye phakathi kwabantu bonke ihlabathi liphela. Let me tell you, sometimes we do as-honorishi indoda ngenxa yama moral credentials ayo. UNoah wadakwa walala enqunu wabona umfana wakhe wathi umfana wakhe wey wathi wozani bafuthu nizobona nayi circus bathi abafana bakubo iresponse yakho. is evil. Bahamba bathatha indwangu behlehla nyovana. Why nihlehla iona? Noma nje kodwa phezu kwakhe khona imentle. Bafike bamembathisa abazalwane. Uthe umevuka uNoah ngoba Jobe elele uNoah usazovuka. Wa identify ohlekise ngaye wangamkhesa wakhesa ama generations akhe ezayo. Ngamanye amazwi uNoah njengoba edakiwe he can still see the future. Let me tell you something, bathandekayo. If there is any way the church can play safe, it is to honor the gift that God has given it. That's one of the basic among many and the safest rules of the game, to honor the gift that God has set before you. Jabulisile Dr. Mwelase, not only you and many others who are sons and daughters of this house. Ukuthi niseve noma nifundile. Basihlupha kakhulu abantu abafundile. Nibe zingane nemfundo engaka, nibe zingane phansi kwale ndoda. Because ngiwufakazi ukuthi kuyenzeka iqhuzu libe phezulu nize nihlohlane nikhohlisane nicathi le ndaba nizokwazi ukuyikhuluma. Bakuba ngishiya ngemuva beyoduduza besiguqile too much asimshiyeni asambeni sodwa. Wathi omunye hayi bo. Ekhamba inkunzi malanga odokotela. MCBHB what beyoduduza komunye umuzi hayi bafika. Khona lo dokotela olokhu ethi ngise ngamthinta uShangase eze. Lo akangifuni lo ongigxeka uthi ngiqinile. Othi angingalethwa. Ayiphaphile usigumane. Bafuna ukubukwa meshumayela. Asiyeni. Kufikwe lapha la kwakiwa khona. Ngisaba ukuthi ngizothi kanti uzoyibona lo muntu ngoba ukhona ku social media. Ah bayashayana abantu ukulwa phela ngikwazi. Ngangathi ngiyafinqa omunye ubaba esasilwa naye ubolo wakhe kodwa yasiyeka. Sibhakela sakho esibo singakanani. Uyangibuka uma msuma sengiyaqeda mntanami. Sengiyaqeda. Mabefika kulomuzi uyasuka lo ufuna ivesi lo othe angingalethwa. Ufunda ngokuvuka kukaLazaro. Uyaphuma lo obetha ngilanda wesigu naku la uthi kushoniwe kodwa likhuluma ngokuvuka kaLazaro. Isimqakile lento umfelokazi ubajamele. Phela uyabahlonipha umfelokazi ngoba baba ama bosses. Uthi siqhubeke sithini kithi mina hayi njengoba ningishiyile. Qhubekani uthi ngeke sengizohlala emnyango uma ngiqeda ukucinga uzofuna sifakaze. Kushoniwe kulobuzi. Sothi uLazaro njengoba evuka sizothini? Ngithi mina angazi nizothini. Lalani bathandekayo. Noma ningaya kweyiphi university lento iyambulwa le. Lokhu iso lingakubonanga, lokhu indlebe engakuzwanga, lokhu uNkulunkulu akuhlelela abamthanda uyakwambula ngomoya. Honor the mantle. Honor is a divine standard, not a creation of opinions. We don't sit around and decide. Sicela bazani sithole imibono yonke sicela ukuthi kube ne-church council afterwards sicela abantu abasha sicela two zomele abantu abasha two zomele ubaba two zomele abafelokazi ma-single adult ladies so two sibe nombono ngobaba ukuthi abeke bazani ukuthi siqoqonke imibono angabikho umuntu uzoba senze presentation ayisebenzi leyo nto lana. I-honor bazalwane he i-obligation yomuntu eyedwa. Nithi niyadelela kusukuma isalukazi esidala sizothi umfundisi wami lo. Sidondolozele bazalwane siye kumsimanga sifike sikhiphe iduku sikhiphe uswidi. Lowo swidi sisinomcebo udlula u-10,000 rand ovele salukwazi nedu uma sesithele leso salukwazi umfundisi wami lo kusho isalukwazi ngoba sona sesibheke ithuna asisakwazi ukushintshashintsha befundisi. Let me tell you something, i-honor is not a collection of opinions, it's a divine standard by which we relate. Mam Simang, where are your siblings? Are they here? Can you stand on your feet? Where are the others? Where are they? Awubamibiza amagama abo, mina. Favor? Kuthiwa usithanda spotlight wozala ngaphambili. Ubizwa ile ndoda yaseThekwini. Ngiyaza bakhona wozala mntanami. Yebo. Kukhona abantu abanjalo nje empilweni. Abangasithandi ukubuka. Imala. Woza ke nawe dadewabo. Ah, bathatha. Bathandekayo. The first, are they twins? Boma Msimang, ngiyanicela ngane zami. Angayiwina zonke izimpi ubaba wenu kodwa khona into angeke ayiwine. Yokuthi uSathane amhlulekise ngokuhluleka kwenu. Ave kubuhlungu ukushawa ngey'nduku zakho. Uzakhe ezinye iy'ngane zabantu uma sekufika kwezakho. So bazalwane, abantu abazosetha istandard esiphezulu se-honor into the new year 2026 from this day forward, not ngoba benga-honorisha ubaba inini. Ngiyacela bantu bami, angibeki ijoka nogodo phezu kwenu. Ngiyacela nibe nento ethi 2026 soshintsha amagiya. Akukho enikwenzile oku-wrong, but sinomcebo ngaze abefundisi abashawa ngey'nduku zabo. Uzame yonke into ongayizama kodwa thola ukuthi iy'ngane azikho lapho. uNkulunkulu ke abantu abami angisizele nina nisashintsha amagiya so that i-standard se-honor towards the set man siqale sibonakale ngani before kungena abantwana bakomoya. Bashayeleni izandla abantu nohlala phansi kodwa. Umuntu ongayazi indaba ye-honor, yonke into e-honorable uyayibulala. Bonke abantu ababulala uJesu, abambulalanga uJesu ngoba bengamfuni, bambulala ngoba bengazi ukuthi ubani. Mufunda incwadi kaIsaya lithi iBhayibheli babecabanga ukuthi ushawe uNkulunkulu, babecabanga ukuthi ushiyiwe umuntu wosizo walinyazwayo, wayiswa njengemvu phambi kwabagundi, bacathi ulahliwe. Abantu abangayazi ona babulala into abayidingayo. Remember earlier on I said honor opens your eyes unto recognition. Petro kuma sefakaza ngaleyo ndaba encwadini ka-Acts chapter number 4 uthi lo Jesu enambulala utshela bonke ababulali bakho babesaphila bona. Uthi uNkulunkulu umvusile kwabafileyo. Wammisa phambi kwenu ethukulula iminjunju yokufa kuye. Ave kubuhlungu ukuvuswa kwento kade uyibulala. Ayingafi thy will. Awungafi lo mbono. Ngoba uma kufa lo mbono kobe kusho ukuthi all this time bekukhona abantu aba dishonorable who don't understand the principle, the value, the significance, the sacrosanct nature of honor. When we enter through this door, or that door, wherever we shall be located, it should be in our hearts that manje alibonga igama lenkosi, I'm setting honor in motion. I'm not saying honor should be off sometime, but kukhona isikhathi la khona i-honor should take the dominant place, must be the most dominant thing. Abantu bazalwane who understand honor abashiyiswa ukuthethiswa enkonzweni, bashiyiswa yileyo nto. Ngiyacela mina ke kutholakala ithuba because I want to set the record straight. Awukwazi set the record straight, liyakuhlula emsebenzini, funa uzolisetha straight enkonzweni. Ngathethisa iy'ngane bazalwane zisanganiswe u-R yini lento le crowd one, into yake yafika u-crowd one. Nani ukwazi phela ukwenza amarali ka-crowd one on Sunday ningeze enkonzweni, zashiya bazalwane. Mangihlangana nabo namhlanje, uyabona ukuthi ukuba bathi hayi ubaba ubethetha, cishe ubethetha right, thina sibe singaboni. Asihlale enkonzweni siqhubeke ekukhonzeni uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Honor. What you honor you protect. What you honor you preserve. Alibonke igama lenkosi. What you honor you defend. Anything that you despise, which is the opposite of honor, uba isigayigayi sokuyidestroya. Asimeni ngenyawo. Abantu who honor this church, abantu who honor this vision, abantu who honor the vessel that's in the house, the vessel that God is using, have no struggle with anything in this church. Ngiyalithanda ibandla lami, kodwa kunama areas awukafiki kuyona. Awukafiki kuyona. I-honor is just about anything. Engingaqondi kahle, Moya Ngcwele ngisize ngikufunde in the long run. I beseech you, I ask you, I beg of you, I request you, I humbly put forward the proposition to you this morning. Bantu base Thy Will. Let honor drive your service. It should be honor that drives. Whatever you touch, whatever you do, whatever you say with your mouth. I-honor kufanele ithi ayikho into engezukwenzeka ngine-chance yokufaka igqalaba. Ayikho into engezu okufanele yenzeke, into izokwenzeka. Mina prophet ngiye ngiyisacrifice mina bazalwane, musana ukuphatheka kabi ningakwazi ukungi-appreciate ngoba anibaningi enisebenzayo. Yabona, ngivukwa nami bandla isazela, ngivukwa inimba. Hayi, hawu, ngiyobona sengibizwa nami, sengibizelwe ehhotela elithile. Athi unkosikazi, awuye kulokhuluma nento oyikhulumayo. Gqoka icathulo ezintsha. Yokufuna icathulo noma kusekusheshe mandiyenze o-800. Ngizwe ukuthi sona so. Icathulo 800 nami ngisigqokela mandiyeni, ngizobona sinukuza amlandela, kodwa ngizobekezela ngiyakhona. Uma ngifika bazalwane, umcimbi ulapha phezulu. Uma sengiyolala ngithi hawu Nkosi, iona igama lalento. Abantu abathi sizokwenza kwenzeke, it's going to happen. Asenzeni yonke into yenzeke. Kuyakhiwa la ekhaya bathandekayo, kuyaphilwa la ekhaya, kuyashunyayelwa la ekhaya, la ekhaya kunomali ihambe. This man travels the whole corners of South Africa. Konke nje akuvale kwenzeke, akuprevail i-atmosphere ethi uma ngisekhona okufanele kwenzeke konke kuzokwenzeka egameni likaYise, egameni leNdodana, nasegameni likaMoya. Ake sishaye izandla zethu and welcome the set man. Ashayele umpostoli izandla. Zincane lezo zandla. What a day. Thank you so very much. Singahlala phansi for a minute. Firstly, to appreciate ubaba uShangase. He's a very good teacher.